So ke nje kube kuyenzeka emhlabeni ngabe kuyo yonke into siyazama ukuthi sithengele ulwazi. Amen. Kuyo yonke into because empilweni mawuphila awufocus entweni eyodwa kuphela. Amen. Kodwa ziningi izinto ezikudingayo empilweni ukuthi uzazi. Amen. Hallelujah. Ukuze ungagcini usugqilazwa ukungazi egameni lika Jesu. Amen. Ngiyacela abazalwane sifunde izwi encwadini kaIsaiah chapter 22. Sizofunda uverse 20 sehle njalo. Amen. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Mase ngishumayela boya ngifuna umuntu owehleni. Ufuna usifunde lokho nawe uzoba mfundisi kusasa uzoyibona uphazamisa kanjani. Amen. Angabhekele kudini nje. Kanti uthola ukuthi kuzokulandela. Amen. Amen. Malibonke igama lenkosi. Ngifundeka kanjena ke bazalwane masinifunda la ngiqala ngilifunde ngesingisi noma ngiqale ngesizulu khona uzothi sifunda ngesingisi sesenzela lo ongasizwa isizulu. Amen. Hallelujah. Ngoba phela isizulu naso silikhulu. More special silikhulu kakhulu kulaba banamhlanje. Amen. Ama 2000 mhlambe nama 90s kodwa ngconywana ama 90s. Amen. Kodwa nawo sikhulu nakuZulu. Amen. Hallelujah. Ngono ke thina sasifunda isizulu safunda lesi sijulile. Amen. Safunda nezincwadi ezijulile. Amen. Hallelujah. Safunda izaga, safunda izisho, safunda phonetics, safunda yonke lento. Nayazi phonetics. Ayiphamisa izandla abazi phonetics. Oyazi? Awusabi funda. Yabona imfundo yeni, abanye ngithanda sami isikole. Phonetics ubani ngayichaza konke ukuthi yini? Yazi babani? Angiyazi kahle njengoba azami ifunde na. Hayi, awukanti nina nifundeyo? Hawu. Ngiyabheka lokho ngendlela ukuthi uyayazi ayifani ngiyabheka ngibona ukuthi ngiyabuza kuwe nawe utawazi. Sesinoba yazi phonetics. Azami ifunde nawe. Mamzulu yazi phonetics. Uyifundile esikoleni. Phonetics iyona efundisa ukuthi amagama akhandeke kanjani. Igama negama likhandeke kanjani nokuthi uzokwazi ukulibiza libizwa kanjani yabo. So into ethi ayibe njalo but ikhona yona ilula. Nendlela yayo yokubhala ikhona but ibalulekile kwenza ukuthi ujule mawufika kuphi la esiZulwini. Amen. Bese kuzokhona lapha khona inqolobane, yebo inqolobane. Inqolobane ibalulekile ngoba ifana ne-dictionary yesiZulu. Amen. Uma nje umuntu uphila ungayifuna nje njengoba ngiyimi manje ngisayifunda inqolobane. Nginayo ngayithenga seseyintsha ngayithenga just ngiyidinga inqolobane. Just ukuthi ngihlala umqondo wami ngokukhumbuza ngo-refresh njalo. Amen. Ngoba kusemandleni ethu ukuthi nesiZulu lesisigcine singagcini silahlekile. Amen. Hallelujah. Okay, asifundeni ke bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Ngiyazi ukuthi ngifuna ukuthini kodwa angazi ukuthi ngizokusho kanjani ngifuna ukukusho. Kodwa ngokusizwa uNkulunkulu ngiyakholwa ukuthi uzongisiza ukuthi ngikhiphe ngalendlela yokuthi njengoba kugcwele kimi nakini kufike. Amen. Hallelujah. But it's not something new. Akusiyo into entsha. Amen. Hallelujah. Akuyona into enjani bazalwane? Entsha. Ukuthi nje phela kwamashabushilo wathi into owabona ukuthi ayizwakali kahle noma futhi ibalulekile. Kubalulekile ukuthi lokhu uyiphinda nje. Lokhu uyiphinda nje. Amen. Into oyiphinda phindi lokhu iphindwa into. It tells you ukuthi pay attention. Ukhona into la. Amen. Pay attention. Fana nje noma umuntu yabona nje uJesu wathi kuPetro uyangithanda na. Amen. Bathi Petro yebo Nkosi ngiyakuthanda. Waphinde wabuza wathi Petro uyangithanda na. Yabo. Ngiyacabanga ukuthi uJesu ngendlela abebuza ngayo wengafani. Ama-tone bekangafani bekashintsha. Uqala nge-tone eze ngenye i-tone utshengisa ukuthi no ngiyasuka kuleli gear ngibona kwelinye igear. Uthe mase mbuzo wesithathu lithi waqala manje wamhlunga waphatheka kabi.
wathi inkosi wena wazibona ngoba ubani wayayibuza lento azayiphinda kanini yabo. So otherwise there is something more important. Amen bazalwane. Amen. Mhlawumbe kubonakala ukuthi lento azoyisho alikuyinaka manje noma bakayinaki noma mhlawumbe ubhekene uqala ukushifta manje ukuthi hayi ngingifakele ibuko. Amen. Hallelujah. Into mayiphinda igama lenkosi malibonga. Hallelujah. Into mayiphinda suke kusho ukuthi ibalulekile. Amen. Injani bazalwane? Ibalulekile. Into makuloko kukhulunywa ngayo. Kwesinye isikhathi abantu baze badineke. Abanye abantu baze badineke bathi hey nawe nesitefe lo. That's nawe nesitefe lo ngoba manje ayisekho every Sunday siza azositshela ngento enjani eyodwa. Amen. Njalo uzositshela ngento enjani eyodwa. But the reason ukuthi why nitshelwa ngento eyodwa ingoba uNkulunkulu uyayicindezela lento ifaka isitembu ukuthi hey lento ibalulekile. Amen. Manibonge igama likaJesu. Manibonge igama lenkosi. Hallelujah. Muhle uJesu ekseni namhlanje. Hallelujah. Sesifundile manje. Sesingakafundi. Asifundeni ke bazalwane. Sizoqala ku20. Ngithe chapter 22. Ngicela ke ufunde omunye nami ngizofunda ngesizulu. Kodwa kufunda umuntu ozofunda afunde mayefunda. Afundele ukuthi abantu bezwe. Ufundele ukuthi njengomuntu odlulisa umyalezo ukuthi ufuna mawuqeda ukufunda abantu bazwile. Amen. Ukuthi noma aliphethe iBhayibheli kodwa asale ezwile ukuthi kahle kuthiwani. Amen. That's the reason yokufunda. Bafunda sokungagcina icala nje ukuthi hayi siyafunda nje phela ngoba kufanele sithole ivesi. Kodwa kusuke kufundwa ukuthi lalela izwa izwisisa ukuthi kunjani kuthiwani. Amen. Hallelujah. Akekho njalo. Ngoba akekho njalo ngicela ufunde bazalwane. Fundeka kanje na. Amen. Ngiya ukuthi ngalolu suku ngiyibize inceku yami Eliyakimu indodana kaHilikiya. Ngiyakumembathisa ingubo yakho. Ngimqinise ngebhande lakho nginikeze ukubusa kwakho esandleni sakhe. Abe nguyise kwabakhileyo eJerusalema nakuyo indlu yakwaJuda. Ngiyakubeka isihluthulelo sendlu kaDavide ehlombe lakhe. Uyakuvula kungavali umuntu, avale kungavuli umuntu. Ngiyakumbethelisa okwesipikile endaweni eqinileyo abe yisihlalo sobukhosi esikhazimulayo endlini kayise. Bayakuphanyeka phezu kwakhe lonke udumo lwendlu kayise. Inzalo nabantwana zonke izitsha ezincane imicengezi nezinkamba. Ngalolo suku usho uJehova Sibawu isipikili esabethelwa endaweni eqinileyo siyakukhumuka sinqanyulwe siwe nomthwalo obukuso unqunywe ngokuba uJehova ukhulumile. Amen. Hallelujah. Asifundeke ngelesingisi lithi lona verse 20. In that day I will summon my servant Eliakim son of Hilkiah. I will clothe him with your robe and fasten your sash around him and hand your authority over to him. He will be a father to those who will live in Jerusalem and to the people of Judah. I will place on his shoulder the key to the house of David. What he opens, no one can shut. And what he shuts, no one can open. I will drive him like a peg into a firm place. He will become a seat of honor for the house of his father. All the glory of his family will hang on him. Its offspring and
offshoots, all its lesser vessels, from the bowl to all the jars. In that day, declares the Lord Almighty, the peg driven into the firm place will give way. It will be shed off and will fall, and the load hanging on it will be cut down will come down. The Lord has spoken. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Malibonga igama lenkosi. Amen. Bazalwane, egameni lenkosi uJesu. Amen. Umulalela kahle le ndaba esiyikhulumayo. Though ikhulunywe figurative. Amen. Amen. Ikhulunywe ngokunye kodwa kuqondwe okunye. Amen. Hallelujah. Ikhulunywe ngokunye kodwa kuqondwe okunye. Amen. Malibonga igama lenkosi. Ngoba siyazwa la kukhulunywa ngoEliyakim indodana kaHilikiya. Amen. Hallelujah. Angithi nizwile bazalwane. Amen. But kahle uma usulalela inkulumo ekhulunywa la, uma umfundi weBhayibheli uyayibona ukuthi le nkulumo ikhona eqondene nayo. Ayiqondene nalokukhulunywa ngaye manje. Amen. Ngoba indaba le eyikhulunywa ilayezelwa. Indaba eyikhulunywa izonjani? Ilayezelwa. La kukhulunywa ngendaba ukhulunywa ngoJesu. Amen. Le nkulumo yonke ekhulunywa noma iqondiso uHilikiya uEliyakim indodana kaHilikiya, kodwa kahle inkulumo eqondene nobani? NoJesu. Amen. Hallelujah. Inkulumo eqondene noJesu. Hayi noJesu kuphela. Iqondene noJesu futhi iqondene nebandla. Amen. Iqondene noJesu futhi iqondene nebandla. Manje asikwazi ukuvele sijampele ebandleni ngoba ngaphandle kaJesu there is no church. Amen.